Phu sesiphakathi. Siyabonga nje ngokusubscribe kwenu, ngokulike kwenu, niphinde nikhomente, niphinde futhi ningakhohlwa ukuthi nishare ama-videos ukuze nabo bonke abantu abanye bakwezinye indawo bakwazi ukuthi babuke lama video. Onthulela luhlelo-ke Sibaniso Lwazi TV channel, uNkosi Mhlongo wakwamhlabelingana kodwa uzinze eThekwini. Bakwethu, kwinsakavukela ukutshotshwa kwey'nkomo eNingizimu Afrika, ikakhulukazi e-KZN. Kodwa bengakaze ngicabanga ukuthi nangelilodwa ilanga sizoke sithole abomdabu waseNdiya nabo bentshontsha. Sicela-ke ngaphandle kokuchitha nje isikhathi nizibukele ukuthi nampa abantu bamaNdiya abaseNdiya bantshontsha iy'nkomo, bayifake emalolini, bayifake ey'motweni bese bemboza ngama-snacks phezulu. Wena uma uhlangana nemoto uzoyitshela ukuthi iNdiya kade leyo grocer, kade leyo order liyogcwalisa esitolo sayo ama-chips, kanti ngaphansi kugcwele iy'nhloko zey'nkomo, iy'mbuzi, inyama. Okusho thina la eSouth Africa sidla inyama entshontshiwe. Zibhekele mbukeni. Vula, donsa vula. Awubheke madoda inyama engakanani. Gibela phezulu, gibela. Gibela phezulu. Hey, gibela la. Gibela la. Usigibela. Oh. Vula. Vula. Hey. Vula khala. Vula la. Ama-snacks lawo. Yini? Vula. Bona la mandiya lawo. Nangu umnikazi wenyama. Fihla ngama-snacks phezulu. Inkomo zethu iqedwa uyi. Hey, woza. Labantu bakwajele ukuthi bakudayisa lizoba khona. Vula. Woza. Omuza amasimu. Uyifihlelani?